Siyanamukela kuyindaba zethu zakwaNal'ibali. Ngabe uyasithanda ezemidlalo? Ukudlala ibhola phecelezi ama-sports? Uyajabula esikoleni uma kuthiwa kunemncintiswano yokugijima? Uzoyithanda-ke le ndaba. Ixoxwa abangani bethu bakwaNal'ibali. Ngiphethe u-Alwande, uLwandle, u-Aphile kanye no-Ayama. Le ndaba bayixoxa kamnandi. Yenzeka esikoleni sezinambuzane samabanga aphansi. Mina nje ngithi kwesukasukela. Ilanga lasekuseni lalikhanya ba njengoba uLulu ehleli emucwini wotshani ebaleni lezemidlalo lesikole sakubo. Namuhla kwakusuku lezemidlalo eprimary yezinambuzane. uLulu wayejabule kakhulu. Wayebamba iqhaza kwezokugxuma ukuya phezulu. Amazenze angagxuma afike phezulu kakhulu. Ememeza njengoba egxumela etsheni kwase kuba segatsheni elincane wabesedlulela esihlahleni esiseduze. uLulu wayejabule kakhulu ngoba wayebona ezinye izinambuzane zizilungiselela usuku lwanamhlanje. Zonke izinambuzane zazizethemba ngoba zazilokhu zilungiselela kanzima zenzela usuku lwanamuhla. uNtethe welula imilenze yakhe yangemuva. Imilenze yami inamandla kakhulu. Ngakho ngicabanga ukuthi kuzongihambela kahle kwezokugxuma ibanga elide namuhla. Esho. Ngicabanga ukuthi ngizonqoba emjahweni wami namuhla. Kusho uphela njengoba edla isicucu sokugcina sepancake futhi wasula umlomo ngephiko lakhe. uJekamanzi, uMiyane noNyosi kanye noMpukane babhawuzisa izimpiko zabo njengoba babephikisana ukuthi ubani ozokwazi ukundizela phezulu kunabo bonke. Ukundizela phezulu kuyisenzakalo esikhethekile. Akuzona zonke izinambuzane ezinezimpiko, kodwa kulabo abanazo kithi bakwazi ukundizela phezulu kakhulu. Ngicabanga ukuthi ngizobuya nendebe namuhla. uNkubabulongo wayazi ukuthi wayezolikhahlela ibhola liye kude le ngemilenze yakhe emine yangemumva. uNtuthwane yena wayazi ukuthi yena nethimba lakhe babezonqoba umjaho wokunikezelana izinduku. Ngoba phela kwakusokuphele izinyanga belungiselela umjaho wokunikezelana izinduku. uVemvanena wayazi ukuthi wayezondiza adlule zonke izithiyo kumjaho onemigoqo. uLulu naye wayezethemba. Ngizogxuma ngibedlule bonke mina. uZara ucabanga ukuthi mina ngangehlula ngizoyinqoba indebe, kusho uLulu ethetha. Wase uLulu egxuma esuka esihlahleni wawela le kokuthile okunoboya. Ngikuphi mina? Ubuza uLulu ngokumangala. Kanti uLulu wayelokhu ephupha emini futhi unkawu wayehamba ngesiqu sesihlahla phezu kwakhe. Manje uLulu wayesebhaje kuboya bukankawu. uLulu wayesezwa inkosazana uNyosikazi imemezela. Sanibona, sanibonani. Lungelani ngoba sesizoqala. Siyanamukela nonke badlali, imindeni yenu kanye nezibukeli. Sicela bonke abadlali babuthane maphakathi nenkundla. uLulu wayezizwa izibukeli ezinomsindo zihleka, zishaya izandla namaphiko. Kodwa uLulu nesixuku babengazi ukuthi kwakunamaxoxo ayecashe ngaphansi kwamaqabunga esihlahla esasiwele phansi. Ayelindele nje isikhathi esifanele ukuze agxume futhi azitike ngazo zonke izinambuzane ezimnandi. Khona manjalo uLulu wayezame zabalazi uphuma eboyeni bukankawu. Kodwa lokho kwamane kwenza isimo sibe sibi kakhulu. Wabesememeza ngokusemandleni akhe. Sizani bo, ngicela ungangisiza bo. Kodwa akekho walizwa izwi lakhe elincane lelimbuzwe izinambuzane ezinomsindo. uLulu wabesezwa unkosazana uNyosikazi ethi, umgxumo wamantombazane usuzoqala. Sicela bonke abafuna ukubamba iqhaza baye endaweni abazogxuma baye phezulu. Mayibabo, kumemeza uLulu. Nangizobhuthela umncintiswano wami. uLulu wazama ukugqashula uboya bukankawu kodwa bubuminyene kakhulu. uLulu waqala ukukhala. Wayezisebenzise ngokukhandla inzalo lusuku futhi manje wayengeke saba nelinye ithuba lokuncintisana. Ngemva kwesikhashana, uLulu wezwa uNyosikazi ethi, umgxumo waphezulu wamantombazane uhamba kahle kakhulu. Sekuyithuba lokugcina lokugxuma kukaZara. Intambo iphezulu kakhulu. Ake sibone ukuthi uyaphumelela yini. Yilapho-ke uLulu akakhumbula khona amazwi kanina. Ngisho noma izimo zibuya zingenathemba, njalo kukhona ungakwenza Lulu. uLulu wase waqhamuka nesu elihle kakhulu. Ngiyizeze ezitshela. Ngikwazi ukuluma. Lapho ngiluma kuzoshoshozela kushoshozela. Yilakho kanye uLulu akwenza.
waluma unkawu izikhathi eziningi kanganokwenza. Awu! Kumemeza unkawu. Khona into engilumayo kuyashoshozela. Unkawu wase enwaya la kushoshozela khona. Kangangokuba wagcina seqhwanda ululu wawela le emoyeni. We! Kumemeza ululu endiza emoyeni. Wandiza waze wadlula intambo yomgqumo wangaphezulu. UZara akukholwanga lokho ayekubona. Uqhamukephi ululu ebuza emangele. Ngaphambi kokuthi ululu aphendule, unkawu wamane wawela phezu kwamaxoxo, ewenza ukuthi asakazeke yonke indawo ezama ukubaleka. Iminyovu nayo yamane yazungeza zonke izinambuzane, ezama ukuzivikela ukuze zingadliwa. Ngenxa yesiphithiphithi, bonke babecabanga ukuthi ululu nguye owayenqobe kulomgqumo waphezulu. Kodwa ululu wazikhulumela, "Cha, angigxumanga. Unkawu uye wabangela ukuba ngindize ngeqe intambo. UZara nguye onqobile kulomgqumo waphezulu." Inkosazana unyosikazi wayinika uZara indebe. "Siyakuhalalisela Zara, siyaziqhenya ngawe," esho, wabe esephendukela kululu. "Siyaziqhenya nangawe Lulu, uye wathembeka futhi uye waqiniseka ukuba uZara uyayithola indebe. Futhi usenze savikeleka kalula kulamaxoxo amabi. Ngicabanga ukuthi nawe ufanelekela ukuthola indebe." Wabe eseyinika ululu indebe ngokuba ngothembekile nonesibindi. Bonke bashaya ihlombe. Futhi uZara wahaga ululu isikhathi eside. Ekupheleni kosuku, zonke izinambuzane zavuma ukuthi lolu suku lwalube nezigigaba ngempela kwabake baba khona kuzo. Cosicosi yaphela. Hawu, yazi yamnandi nansi indaba. Wena isiphi isinambuzane osithandayo? Mina nje ngisithandela ibhebheshane. Kunganjani-ke ucele abazali bakho, ubiza abangani bakho, ebese nithatha ubumba, uzihlanganisele phela nawe isinambuzane osithandayo. Nisakhe nabangani bakho njenganampa abangani bethu bakwaNal'ibali. Zaze zazinhle nazi iy'nambuzane. Nawe lapha ekhaya qhubeka phela wenze sakho. Thina nje sithi nisale kahle emakhaya.